Dakalase. Bokolisto, buyile ndoda. Bong. Ake uphenduke nje ke sikubone kahle, ujike nje, ujike, awuzo. Hayi, ngeke. Hayi. Hayi. Webhongo. Awu. Manje Kanti beliphethe kanjani iplaza? Awu, ungaze umbuze bawinisa, umbone nje ibhasi libhaliwe cobezele nje. Kanti fanele eplazini. Ngibulawa ibhuqabhuqa zeyinkukhu nsuku zonke. Uthando nje oluningi, futhi luningi kabi. Bengimgidlabeza ngalo. Oh, Agnes lo madoda wakwaBheki ubuya kwaNqetho. Usho ukuthi intombi yami. Ushimane, hayi, akusho nina cha. Bekuphethwe kahle ke impela, hayi. Uyabonakala nje impela uyacwebezela. Hayi ke Bhongo, fike kahle nenyanga iphelile. Le ekhaya kuma napha napha ngovuza osinki, gxaza impompi. Nasemnyango ubonile nje indlela ekwene ngayo. Ngathi kusehlathini, uzobona ukuthi wenze njani ndoda. Oh hayi, oh, usho ukuthi angihleli ningibona nje. Awu. Bengizolanda impahla zami ngihamba ngiyoyihlalela noAgnes. Nomphelo yini? Umlungu lona umkhono nodaka usho ukuthi usengiphe umsebenzi ukuthi ngibe induna. Nginduna nje ubusungibona nje. Ngoba uthe nginetalent lokuba impimpi, sengizosebenza khona. Mase ngiyihlalela nayo Agnes wami lo. Futhi nje ngeke usaphinda ubuye. Hayi, unagcina nje ukungibona. Hawu kanti lesiphukuphuku lesi. Hey la Bhongo. Kodwa madoda nangihleke. Hey. Mhlolo usungivelele lapha, angazi ukuthi ngizoyiqala ngaphi le ndaba. Yini manje Bhongo? Mlungu wami, ngithi ngizama ukubasa umlilo, ngibasele uAgnes la. Sishisa udoti. Hawu, umlilo wabhebhethekwa ngenetshanini, wangena emobeni, washaya kuphela iplasi lomlungu. Wo. Wangixosha umlungu. Hey bo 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 ba. Phezu kwaloko ke naye kuAgnes lo uyangixosha ukuthi akasangifuni. Angisenalutho, ngibona nje mlungu wami, into engisalele enginayo ilendlu. Yalana. Hey. Bhongo. Yabheda. Ungamboni ubafehleka nje. Angithi umngani wakho namhlanje uyakuhleka. Indaba zimbi Bhongo. Njengoba uthi ubhelelwe indawo eplazini lomlungu. Nala indawo ephelile. Indlu yakho siqashisa ngayo. Ungakwenza kanjani mlungu wami, ngoba uyazi lendlu iyami. Sengikwenzile Bhongo. Kusasa lokhu kusayo. Umuntu uyangena endlini yakho ukhokhe rent kuphela.